Sanibonani bakwethu, sanibonani. Ngizonikhombisa nje la. Njengoba ubona nje bakwethu yonke into imi ngomumo. Ngiyasetha lana. Angithandi bakwethu ukuthi ngicomplicate izinto. Cishe uyayizwa i-echo mangikhuluma ukuthi ku-empty la. So mawuzobhekisisa kahle ngizothanda ukuthi ngithi ukuhlehla kancane. Ilokhuzana le okusacounter lokhuyana. Counter leyana ngingasho ngithi ilena ebizwa ngedesk la ukwazi ukubeka khona izinto. Ngabe umuntu ugcwalisa amaform kanjalo kanjalo. Mawuzobheka la i-printer leya eyi-2 in 1 iphinde photocopy. Uphinde ubheke futhi la i-projector leya yana. Ma ngizopresenta ngoba ngiyipresenter and then indaba zoma internet lezi oyibonayo ibhodi ke leli cishe ibhodi ngizozama ukuthi ngilifake between kule ndawo le la phezulu ispeaker lesi engisenze i-bluetooth ukuzwa umsindo bese kuzoba ilokhuzana lena ifeni le isitulo lesi engisuke ngihlala kuso operator kanjalo kanjalo ama laptop lapha njengoba ubona nje abrandwe ngoPure Spring ama laptop kanjalo kanjalo lena enye isangenzela nje ezinye izinto kodwa ngisazama ukuyi-refresher nansi enye yesithathu le njengoba ubona mangizohlehla angithi yabona so siyabadinga njalo opartner lapha makunje siyabadinga maduze njengoba ubona nje okusho ukuthi inhloso yami yokwenza le video noma le short video ukuthi ngikubonise ukuthi namhlanje bengivele ngiplanile ukuthi ngizolokhuza kanjena ngihlela indaba ze-office lokuqala singenza izinto zibe complicated. Office lokuqala siqala ekhaya ngokuhamba kwesikhathi sobe sesihlela ke futhi ukuphuma ngaphandle but yonke into bakwethu ukuze ikwazi ukuthi iqale ngomkhulu umfutho ngoba sihamba noNkulunkulu phakathi kufanele sikhombise ukuthi njengamanje siyayiqala lento. Ungabe ubanana nje uhlehle nje ungabonakala ukuthi wenza noma kwenzakalani mawu-act yabona. So abantu engihamba nabo ngithanda ukuthi sihambe nabantu abazikhwishi kakhulu yabona nabaphathi bethu nabo futhi ngokunjalo bathanda abantu abakanjalo. So mina kweyami nje team ngithanda ukuthi abantu sibe nabantu ngempela abakhuthele. Ungakhuthala ngokuthi uma kwenziwa izinto ubonakala u-action wakho ngaso sonke isikhathi. Ngizothanda nje ukuthi ngiyibambe lapho bakwethu ngoPure Spring nje siyakholelwa kakhulu ukuthi kupossible ukuthi le mali oyifake le mali othenge ngayo iproduct yakho ibuyele emuva kuwena uphinde futhi uthole naleyo product. Kungekhona ukuthi leyo mali izothathwa kulo muntu okhokhe kuye akunankinga utholile icustomer but uPure Spring ufocuse kakhulu kuma customers ukuthi ekwazi ukuthi asizakale ebe supported ngendlela yokuthi lento ayikhiphile ephaketheni inkece noma imali ibuyele kuyena futhi back. Kulaba okuyibona okuzitolo ezinkulu esithenga kuzona even nazo ekugcineni sogcina sifikile kuzona iformula i-accommodator noma ithatha wonke umuntu kupossible futhi even naleso store ukuthi le mali ayispendile wathenga istock siphinde futhi siuPure Spring siphinde sibuyisele kusona futhi istore uyabona very simple bafowethu. Ngizothanda ukuyibamba lapho ke ngicela si-like bakwethu uma ufuna ukungithinta ungithinte kwi-bio yami ngiyabonga.